ngoba kunento eyavela ngisekhaya ukuthi ubaba unenye ingane ngaphandle kangangokuthi lento yangibuyisela emuva kakhulu. Like ngiphathe kabuhlungu uma ngilezohlukumeza uma yonke le minyaka ufihle lo ma into kanje futhi uyagamkangela uma la yonke yami ngiyayingena le nto yami ngekhulu kodwa ngithina ngithanda ukuhlukumeza kuma ngagcina sengimzondela lo uthi angiseziyena umagcina sho mina la ekhaya lo ngithi singumagcina ngakho hlezi enzele Nina bedlodle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi yakhalelile uthi igula lika Jamal Khethekile awunina bakamBhudu Bomvu njengegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule nina bentule bandongodonga kwelakithi kwaBheka uZulu nina bendla mhlathi kaMayekisa hawu bafowethu phansi amadoda eSwatini bathi bomnaka namamfombantane nemajaha sibingelela kuzona zonke izifunda sibingelela kona wonke amakhosi siyakhothama lo khothamayo professor Ningwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini la kaMandlakazi mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele how I ended up in drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilamdisa kabanzi ngohambo lwempilo yabo lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi uma ke ungene ezidakamizweni nakho ongazibeka khona uma umuntu wesilisa noma kanjani uzogcina usuntshontsha okuzoholela ekutheni uboshwe nomusha womphakathi uyafa noma uyakhubazeka kodwa impilo yakho ngeke izihambe kahle uma umuntu wesifazane uqala izidakamizwa mina ngiyafunga ngiyabheja akekho umuntu wesifazane oseyidakamizweni ongakaze weze wadayisa ngomzimba wakhe ngoba bona ukubamba inkunzi kuyinto ekude nabo kodwa ukudayisa ngomzimba iyona nto esondelene nabo yingakho ke wonke umuntu wesifazane oxakekile ezidakamizweni asithola esedayisa ngomzimba uma kuyikuthi ke wena awukaze empilweni yakho wazicabanga ungaphansi kwalezi zimo esengiyibalile kuyokusiza ukuthi uhambele kude nezidakamizwa and futhi makufika abafowethu nodadewethu labezokhuluma ucijise indlebe ulalele ukuze nawe uzokwazi ukuthi uzigade ohambeni lempilo yakho ngoba isikhathi esiningi kakhulu izinto iqala le emumva ezikoleni kancane kudlalwa ngogwayi kubhenywa ngahlonishwa othisha ngahlonishwa abazali wenza izinto ezibhedayo ngaphandle mawufika phambi komzali uzenza usilungile kodwa ekugcineni uthola ukuthi wenza izinto ezirong umzali ebona sebona ngebhomu nje ukuthi usuboshiwe noma usushawa abantu ngoba untshontshile ethi mayibuza ngani untshontsha ngoba kuyadliwa la ekhaya uthola ukuthi lo muntu uthedla la ekhaya kodwa nayo nezinto zakhe aseyidla aseyedile empilweni yakhe njengezidakamizwa mfoka baba kunjani ngiyaphila njani mama cha siyavuka mfowethu udle eThekwini municipality ekhanda yebo ngoba uhlakula kamasipala Nsezwe hayi cha ngigqokele nje igqokele yeah mfowethu namhlanje sithole wena yebo ekuthenini uzosixoxela ngohambo lempilo yakho mhlawumbe uma ungalandisa nje umbukeli ubingelele emakhaya umfoka bani lo uvelaphi futhi ukhuleliphi yebo anginibingelele babukele emakhaya lo mphambi kwene uSifiso wakashezi Skanandi yebo uSkanandi impela ozalo uManene ubaba noma bashadanga ubaba washezi uma wanene uma uzalo uMantuli ubaba uzalo uMakhuzwayo ngokuzalwa ngizalele eShowe ubaba yena ungapha eThekwini la kwesase Nanda okuhlala kusho ukuthi engingakusho ngami nje ngempilo yami ngikhulele emndenini oaffordayo yeah asikho rich ngalo ndlela asikho hluphi kodwa kuyenzeka sihlale singadlile ngisho ukuthi siya afforda nje kahle kahle kuyenzeka kube rice kuyenzeka kubhede njengayo yonke imizi okay khuleni kwami ke lapho nami ke ubaba kahle umuntu ngathini ngangixoxelwa uma kahle nami into engayazi engalula ngimbuze njengobaba ngoba uma wena umuntu engikwazi ukuxoxa naye then ubaba because ubaba ngikhule ngimsaba yabo cause nangasekhaya nje ukhule umuntu osatshwayo mayesho uma sekwaboshwa eboshelwa isibhamu ngendlela yakhe engayazi nami ngazi ngimbuza uzubi manje ngoba ngikhumbula kahle mawukuthi ngidlala ngethwezi lesibhamu nje uma ngifika ngisiphethe wayelithatha ulifayetho lethina umgodi sokhona masiphethe umgodi la eNanda yabo ngingazi ukuthi lento yenziswa yini ngilanga wangibiza uma wangitshela mfana nami baba ke isibhamu ngasifuna inhlobo yabo
ngoba kade eboshiwe iboshelwe sona kanjena nje. Okay, nga-understand-a umuntu ebhola kuba usupport amaZulu. Ube support amaZulu nje ikhulele kahle ebholeni yabe nama-team amantombazane abafana under 13 under bani ukuze kufikelele ku-open kangangokuthi makudlala amaZulu ungena mahala nje kophethe isimagugu kephi nakephi. Indaba yaqala ukubonakala nje la sengisiya e-school khona ngeke ngisemabanga aphansi ngafunda khona le showe mhlawumbe ngalinganisa kanjani eshowe ngagcina grade 4 standard 2 lo ngabuya ngeza ngapha eThekwini kwaba ukubonakala kwendaba ke lokho mengeza ngapha eThekwini na ubaba uyajabula umfana wakhe uthi hayi umfana omngaka ngoba phela ngizala namantombazana amathathu imina kuphela umfana imina kuphela umagcina siba u4 nje kwethu hayi kusho ukuthi nobaba kajabule ukuba nami ngoba ugogo wayemncisha yena ngokuthi azange asihlawule sesisonke siyingane zakhe ngoba sengihlala ngapha ke nami nobaba ke kusho ukuthi ke ngikhule ngebhola ke nje into engidlayo nje la ibhola yonke into enziwa ibhola nje TV kusibuka ibhola nje ngangihamba naye ngebholeni yonke into ibhola ngibuya ngesikoleni ngebholeni ngoba phela ijezi lihlala ekhaya into zebhola yonke into hayi kusho ukuthi ngelinye ilanga nami sengithe ukukhula sengisiya e-school mangakhohlisi ka standard 6 o grade 8 hayi menga grade 8 uthi nami ngiqale ngibone okunye kade ngakuboni like nje igenge ukubhema ema-toilet shunqi izinto ekade ingenzeki nje ngisase primary mabangeni aphansi hayi shuni la ngigcine sengijoyina enye igenge edansayo yilo nto engikhatha nobaba ukudansa eyangikhipha ebholeni yabo ngobani kwesinye isikhathi bengibuye ngicasula ukuthi abuya ngangifaki madlala ngokuthini ngene ukuthi bazothi abantu yenzelele ungifaka ngoba kuyingane yakhe yabo khona ngangingekho good ngalowo ndlela kodwa ngangizama because ngangibona ukuthi ubaba uyafuna ngibe lento le afisa ngibe yiyona okay nangigcine sengicasuka ngilanga ngingadlalanga egemini engangithanda ukudlala kuyona shuthi la ngajoyina abafana abadansayo kuba ngasekhaya kusingama group nje abanye bahlala entuzuma abanye bahlala ematendini abanye bahlala ku-training ile ngaqala khona ke usothi nje sengibuya esikoleni sengiwashe ishethi sengiyahamba mayifika ubaba ejimini awusifisa kekho kanjani ngiyabuya ntambama showcase ibhanda kukho kunye ngizobiza ugogo ngoba ugogo yena obengitshela kuqala hey basopa induku uzoshaya bengithanda ugogo umaka baba uzala ubaba ke loyo hayi shuthi lento ke iye ngokuya ke qale negenge lena ngenge nje ebhola nje wangempela ngangunje hey sengiqala ngisho ukumphenduphendula nje ubaba yabo wazi wangikhethisa ukhethana ukudansa nebhola yabo yabona ukuthi imphasa abhlungu lento ukuthi sengiyadansa yabo ngakhetha kona ukudansa ngoba phela ngibone ngazi nje sekuyona impilo eright ukudansa yabo sihamba indawo nomuntu wayesiphethe wasithengela uniform cha nje kuba mnandi masuwinile sithole lo mali namantombazane ngoba nje ngikhumbula kahle la eseqa khona esikoleni siye la esasipracticela khona ukudansa ila engaqala khona ukubhema ugwayi nensangwe insangwe ngayibhema school sigoqe ngephepha likagesi islip lesekhadi ngalelo langa ngafika ngo8 ekhaya into engangaze ngiyenze lokhu ngihambe kuseni ngisuke ekhaya ngesikoleni hayi la ngitshela khona kubaba akaze angibone kodwa wangitshela emehlweni ngathi sifisa usuyabhema kusukela lapho ke kwa umuntu ongazi nje ngingaphinda ngishaye ngoba ngathi ngiyindoda senginamasente cela ngiyibone senze njani hayi nami ngaqala ngabona ngathi lo mjita lo ngazothi nje manje akasayidlala indima engiyifunayo ukuthi abe ubaba ngimina yabo ngoba ade kwenze bengizima ngihleni naye ngithi baba ngiyawathanda lamakhokha angithengele yabo kodwa manje sengibuye ngimbingelele yabo baba sawubona ayibukele nje yabo ibona ukuthi iyamphatha kabi into kuyeka ibhola yabo nami ngigcine sengiba nalokho kucasuka komngane uthi akangizalwa kayena ubaba wami yabo lonto ngeke ubaba ngizibe kanjena ngeke angangikhokhele esikoleni ufuna i-trip yokuhamba kanje ngigcine nje ngibone sengathi nje ubaba like uyangikhawatha yabo ayikho inkinga kusho ukuthi la ngiyaqhubeka la high school kusho ukuthi unomfana osekhaya khule isigebenge sajo nje ngasekhaya ugandubula yabo kuyohamba egoli ngenxa amacala akhe wabuya egoli ubuya senginanendlu mina la khona la ekhaya iyona futhi into eyenza ukuthi impilo yami ithi ukubheda ukusheshe ngibe nendlu ngisamncane kokuright ngisala lendlini enkulu ngoba mayifike lo mjile ephuma egoli
owala esidladleni ngithi Yeah. uhlala la endlini yami nami kahle kahle yena ulala endlini enkulu noma wakhe nje ukuthi kwakhiwe la isekhaya izansi isekhaya phezulu uma wakhe ula ekhaya izansi thina sisekhaya phezulu mayolala kodwa ulala endlini enkulu kodwa manje kwenza okungasikakhe abangani bakhe bamvashela la endlini yami ngibuka yonke imigilingwane le bayabhema ngebhodlela benzani yabo kangangokuthi nayo ke lento kuthiwa inyawupe ngayibona ngaye ngayifunda ngaye yabo futhi nami ngelinye ilanga ngikhalele ukuyibhema ke lento kuthiwa inyawupe kanti la sikulahla khona i-channel ke ngoba mangithi ngithatha ukubhekisisa ngikhumbula kahle ngumuntu nje mina obehlonipha ngasekhaya khona omunye umama nje wangasekhaya okuyena mama nje ngathini ebengibona ngathi umama wesibili kumina like naye ayikho into engayikhulumi naye yabo ayikho into angangenzeli yona yabo ngokuthini ngiyahlonipha ngikhethile ukuthi ngumfana ebenenqola ama-fried bengisebenza kuyena kodwa mina ngumfana ngigeza lokhuyana ngenza ama-fried ngenza ukuthi yonke into yakhe ithole iphelele yabo kodwa ngokuthi senginokubona kwenzeka lezi zinto endlini yami fika abangani bami mfethu nebhamu kwasha wacima mina ngifihla ibhamu ekhaya nje labazi yabo ngilanga i-oledinga ukuthi phela omama bayibona izinto hayibo Sifiso ubani bafuna endlini yakho abahlukana nabantu abadala oshacima hayibo ma abazoyihlala kunani nami sengiyabhesa ngiyagoloza yabo kanti yena uyabona seyimfana wami ngathi usengena kwindlela wrong kodwa manje uyazama ukunqanda indlela yakhe ngicabanga kwami sengicabanga esitejini sami manje ukuthi uma wayiqonda ukwenza kanje sengibukwa nje yonke lento sengihlaziye ngamehlo enqondo sekonake hayi futhi uma bengathandi ngiphuka umoya yabo ngoba kahle kahle ngoba ngumagcina nje kahle kahle ngingasho ukuthi ebenza sure ukuthi noma yini ngasho nje ukuthi hayi ngisho kuthiwa ngiyashawa abantu uyena ufika kuqala ngisho kuthiwa ngiboshiwe uyena umuntu nje ohlezi nje uma ngisho kuthiwa khona nje la ngikhumbula khona ngiphethwe yini isifo lesocansi drop intwala okay kunokuthi ngiye kubaba ngaya ngima isibhluke mabu hawu Sifiso yini angenzele impahla ukuthi imbuzi seyimbize ngaphuza yone ubaba samtshela after into engabe ngixoxa nobaba uxoxa nobaba ngagcina nini yisadlala ibhola ever since siphambana la egcekeni uyayibukela nje kanje la mtshithe ngangisho ukuthi indlela esenza ngayo kwangathi hayi angizali ngempela ngangikhumbula kahle ngiyilanga nami ngidayelwe into zami ngifuna ukushaya amawindi ekhaya kodwa ngokuthi kuphuma uma akhali ngawatshinga amatshinga ngiwaphethe bese Sifiso ngibukanisa nabantu ngawatshinga amatshinga ngiwaphethe ngabuyela ekhaya endlini ngakhala qhubeke ukuhamba kwesikhathi labafethu laba engifunda nabo e-school ngathini njengoba igenge yasekhaya le lo esigebengu ekhaya kunabafana nawo azwana nawo abayigebengu nabo banabafana bakubo abangangami manje nathi ngoba bezwana bona nathi sizodwa siyazwana njengokuthi umfana sekhaya usitha bebizwa ngumthabisengi ke mhlawumbe uzwana noSigemshana nobani noSipha kubuka Sipha khona umfana ongangami kubuka Sigemshana khona umfana ongangami nathi ngoba labafana basekhaya bazwana nathi sagcina sezizwana yabo ngehlulo ukwenza lento abayenzayo ngiyamazi usibeke iphi isibhamu into ekanje yabo influence influence saqala sabhema insangu lokhu nalokhu ke senza la khona engangena khona ungeni ila engangilokhu ngitshontsha khona le mali lo mama lo engangimsiza engoleni ama-fried naye senalokho manje ukuthi usenokufika imali ishoda manje yabo kanti benginokucash up nje angishiye ngedwa even 3 days even ngisho isonto lonke ngize ngikwazi ukuyi-ordela ngenze sekufana ukuthi isitole sami indlela engithembe ngayo ngokuthini wengangicabangeli iwunga ngalesa sikhathi isafihla ngisho ukufihlwa imali yokushini isabhenywe labo nalabo mangithi ngikhumula kahle nje from 2007 qala ngibhema iwunga kusa market kusukela lapho ke hlezi ngizama ukuyeka kodwa still namanje 2026 ngisabhema ngiya ema-rap ngiyahluleka ngiyaboshwa ngibuye ngi-right kuphinde kuqale phansi angisazi kahle kumele ngenze njani Sifiso ukhuphuka nayo kahle
sizofika lapho khona sikubophisa ekwenzisa zonke izinto. Njengamanje usuqala ukuphoxa lo mama ubuthi ubefana nomama wesibili kuwena. Usuqala ukwenza izinto ezwrong kuyena ngoba usuqala indaba yewunga which is inyawupe ngolimi laseJohannesburg. And njengamanje senikhanda icrew yenu ngaphansi kobhuti beni. Ngicela uqhubeke lapho mfowethu. Ngoba sesikhanda icrew yethu nje ngaphansi kobhuti bethu nathi sesihlala nje sodwa sesicashela kwabona-ke manje ngaphela nathi sesenza lezi zinto ngoba hey sifisa ungakwenzi lokho yabo sesiyabacashela kwayibona. Shuthi ngelinye ilanga kwakukhumbula kahle kuyi-Valentine ngaso 2008 2009 2010 mangicabanga ngathi 2010 no 2009 oyi-Valentine ikade ngolesihlane futhi abanye abangani bami bafunda la edrobheni, omunye ufunda eChristian, omunye ufunda eSeasons. Mina ngifunda kephi elokishini nje ekoleni isikole engifunda kusona sibizwa ukuthi seyizwe siyathuthuka. Kwayisona nje si-corrupt ingane yakho mayifunda laphana ikadoti sibizwa ukuthi hayi kaMsunwe nje kulesa sikole. Ngeke mina yami ingane ngoyibhalisa laphana ngenxa yezinto ezenzeka khona. Ngikhule ngifunda kuleso sikole. Shuthi lana-ke ngagibela nawo abafowethu ngiqala kuyokwenza lento okuthiwa ukubamba inkunzi. Mabesho bathi hayi ngoba kuyi-Valentine nje ziyasha nje edrobheni yabo lonto. Sambeni sohamba seko-Havana sekobana ngaze ngiye kwalapho ko-Havana yabo. Ngijwayele ukufika nje ngokuthi ngize ebhishi sibuyele size ekhaya. Kodwa ngalelo langa lelo kwakulesihlane kodwa kumhla 14 February ngani mokwade ungayizolo kodwa ama-function bewenze ngakusasa ngolesihlanu ngoba ulesihlanu kwakuzoba usuku lokugcina lesikole. Yimina ngedwa engaboshwa ngalelo langa. Sasihamba siba u4 sisukele okushini sigibela seza la eThekwini. Ngikhumbula kahle e-workshop kuma-bus terminal kwakusakhona ama-security agqoka ama-shirt orange. Yes, sahamba ngamabhayisikili. Yes. Shuthi la okay zigcwele ingane zesikole igcwele ingane zesikole okay abanye basonkile. Shuthi nami nje ngifune ukuyibonakalisa kuma-out ukuthi hey nami yabo lento engathi ngikhuluma ngayo siyoyenza yabo lonto nokuyibona kuma-movie my-jigging stories kotsotsi kobani yabo ngayenza yabo ngithengafika ukuthatha ifoni. Shuthi ngibona umfana nje omncane epheze ifoni nje ngangikhumbula kahle uyisoni kodwa nje kuyisoni ethe kubantu empanyana. Shuthi ngivele ngiyihlwithe le phone yabo. Lo phone hayibo wenzani yabo shuthi ejothi ngiyadlala ngivele ngikhipha umeso nganani yabo. Ngikhipha umeso nganani mfana bona sangidlala yabo. Angikubona nginiyo kwenzeka ngabona sengihujwa like sengiyabaleka ke manje yabo angisababona ngaccuse laba ade ngihamba nabe. Igcineni ngayibona sengifika la sengimele ngijombe khona isana ngiyafa noma ngiyaphuka noma ngisarende nazi nesithuthu sami metro. So hey kwanyaza nje sikujubula ngavele ngasarenda engami kwaba ukuboshwa kwami ke lokho ngisafunda isikole ugrade 12 bengiyijunior ke esikoleni ngiqamba manga kangaka ukuthi ngathi mangiboshwa okay bengi-attenda as umfundi cause naselokishini vele bese benokuqala bengifunela amacala befika esikoleni amaphoyisa bese ngivele ngingasaya esikoleni kodwa ekhaya bazi ukuthi angisaya esikoleni. Ngoba suka nje la siya emcimbini we-Valentine angisukhona ekhaya vele mina sengicashe banganini ngenxa yelinye icala esalenza sagqekeza lomunye umuntu kanti umuntu indaba eyaziwayo. Since lapho nje ngisaba ngishuka ekhaya angazi ukuthi ngizothini ngima size kuze kuphinde kwenzeka lento nje ngihlele banganini kwephi eClermont eNdunduma ngikhumbula kahle. Shuthi la mangiboshwa ke iminyaka yami yangikhomba ukuthi ngiye juvenile ngenxa ukuthi ngwasenanda ngaziwa abantu nenomfana osekhaya usatshwa yabo. So umfana wasibani awuye enganeni sofela sikubhalisa 25 yabo. Kanga ukuthi wonke amaphoyisa ayithuthe wena uncane nje ufunani la yabo. La kwangimele ngiye enganeni kodwa mina ngaya kephi kubantu abadala bafike bangibhalela iminyaka ephi e-reception ukuthi ithikithi lami lingikhombe kubantu abadala. Ila engafika khona ke nami ke lokwenombolo ke into vele engase ngiyibiza ngawo ngila eminyango
lento ukuthi nibize umuntu ongakini lokuthiwa isikhokho uphuma ejele yabo lona imthengele lezo zinto nimthengela zona ayidintsanga ugwayi yabo lona nimuphe nalabo 50 rand yabo kube yena ontshela yesenisebenzi kanje isebenza semnyango kodwa ngafika ejele nami ngophakamisayo lo 6 ngalendlela engiphakamisa ngayo hayi ngabona izinto zenzeka ngaqasha ngokusemthethweni isebenze ukuthi hayi ngoba wona uqasha emnyango sesenze ukuthi ubone ukuthi uma uqasha ngosejele kwenze kanjani usikulungisela into zakho kahle kahle hayi yenzeke yonke lento ke ngithola ibail hayi usibara azama ukungikhipha ngebail kube ukuthi ke manje ngizoyapi ngoba ngikhiphe ngebail because ngisafuna nayilela cala khunye ukuthi uma uyangicelela ukuthi ngiyohlala kube komunye wehlobo kodwa manje akuthathanga isikhathi eside ngoba icala lokhu lingibiza eduze ngoba ngiattenda nje ngagwetshwa ngisuka eminyango ngingayitshela ukuthi ngiyogwetshwa ngelanga ngagwetshwa khona u3 years imprisonment ngale robbery yaseSekwini 2010 ngaphuma ngo-2021 mangaphosisa mangiphuma ngo-2021 wayiboshwa ngo-2010 uphume 2021 that is 10 years or 11 years 2010 2011 2012 2013 2014 2015 okokuqala ngiboshwa ngaphuma ngo-2015 angigojwa 3 years ngisazi kokumuphi unyaka engagojanga kodwa ngaphuma ngo-2015 yes akuphelanga iminyaka etheni u2 years ophelanga ngaphinde ngaboshwa futhi sengiphuma nale ngqondo ukuthi sengiphuma ejele ngisikhokhe sengazugqoka ipi yabo ingubo zasejele inombolo isidume ekhanda kakhulu ke lapho sengathi manje sengiyahlanyaka manje modern ukuthi umzali kwashaya icwe vele lo baba yabo lonto like sengiyazenzela ke manje yabo ngisho ngenzile ukugangana la ngikwenze khona kodwa nje umuntu oqala nje uma angaqala ngahlala nentombazane lapho ngathola ingane yami ngo-2012 ngingaphosise yentombazane kade yoqala high school kulonyaka lo mhlawumbe ina 15 years manje ngoba ngithi mangisekhaya ngiyibuka sekulike imina omncane kunayo sengiyibukela lapha indlela esikhule ngayo into ebuye ngishayise ngamahloni ngoba iyakuthanda ekhaya ngihlawulanga kodwa ihlala kakhulu ekhaya because uma wayo bamxosha ekhulelwe kwasiwa lo mfana umthanda nawe isigebengu ukuze angayiphiki lengane sicela uyohlala naye uzuzala ingane yakhe angahlala naye ekhaya kanjalo hayi uzoba imxoshile kubo like ubamxoshile uyofuna nje abeseduzane nami khona ngizokwazi ukuthi ngazi ukuthi ingane yami ngoba babengangithembi mabezu yikandalisanga ayikho inkinga la ngithathe nami ngizama push impilo ke cha ngisana kuphuma ejele okay sengihlala nentombazane sekhaba samukela isimo sengikwazi ukushisa nje ugwayi egcekeni kube khona leyanto leyana ukuthi khona la kube khona nje nemali like mhlambe uphiwe ihlobo noma ubani yabo like nje ube nje nemali nje ethe mhlambe kuba 500 ake ngoshali yampahla yabo lonto mhlambe sengihlala abantu abaphuzayo yabo ungcono wayenza sayeka la shandisi yakhe yabo into kanjalo yabo shudla ingqondo angazi sekwenze njani sayizi ngoshaya into awana ngeke ngobamba abafethu yabo lonto ayiphela ngisebenzi misengidakutshwala yabo bafethu yes awuthi ngadala njalo wena mibhema noba ngibathengele la awuthi ngishaya phela nami imali yami le yabo lonto nakusasa thothi sengiyaqhubeka sengiyabhema bengivele ngibuyele kalula ngazi kanjani ngoba nejele ngathini okay akuyona indawo yokuthi kuhlale umuntu ophilayo ijele kahle kahle ngokulibuka kwami kodwa uma usukhona kumele uaccept ngoba there's no way out then ukweqa kusengingasafani because mina wonke amacala engangwenza ngangwavuma because angazi lento ukuthi iqala umphikwa nirobha umuntu namkhiphela ummeso yebo yabe nime ngixolisa ngitshela bazongiqondela bethu aganka eminyaka engaka in prison ngigwetshwe kanjalo ngoba ngo-2015 ile ngaphuma khona ngathi ngagwetshwa ngo-2017 ile ngiphume khona ngo-2021 cause ngaphinde ngavukelwa elinye icala ngoba khona la sengabaleka khona ngaya khona ekhaya eShowe mangifika ekhaya eShowe ngafike ngenza amacala khona ngokuthini
sengazi lento bangise ekhaya nje show ngokuthini ayitholakala entumeni isigodini sangasekhaya sentumeni kodwa edrobheni phakathi yatholakala ngokuthi ke nami ke angazi lento ngingayibeka kanjani ukubona uma uyitshothi unolayithile mina ngisuke eThekwini yabo yeah cha nje ayikho into engeke ngikwazi ukuyibona ngakwazi ukubona cha iphara ke leli shanje siyatholakala la kanje awube ngithi thasi yabo ngiyaqala manje sengiya njalo edrobheni ekhaya sengiyahamba ngisabuyi manje nasekhaya sengithe bangitshele phela mina kwasha kwacime kodwa la ngabuya khona ngabuya kabuhlungu because ngasuka eShowe ngenyawo Thumbongolwane Thumandeni eMandeni la engafike ngafona khona ngazihlisa ngisendaweni yokuthi sifisa ukuphi ekhaya bangitshela ukuthi uyona wenze kanje ukephi hayi ngisemandeni ngaxolisa ngicela ungifayele imali yokubuya bangifakela ekhaya gcina bengizamela ukuthi ngiye eStenga wasiza abantu rehab le yakhona angiqeda 14 days cause nginaleke ngiswa koGoli kobani ngahlezi sitsho thina silayithile siyabazi obhotshwa yabo ngoba nogwayo obhenywa khona ukuthi siyakwazi na ubhema indlela yethu like ungena emarufini sibheme o-ceiling board eStenga kudayisa ihunga kamaphumulo kudayisa ihunga ukwazi bafakela imali abafana makubula abasuka kude thina abala eThekwini siphume siye ngaphandle sitshela ukuthi makubizwa igama lami kulist ngoba hlezi kunama meeting njalo kwenzela yona lento yokuthini ngisho ukuthi nisaphelele yini mangonyezwe ilist igama lami sifisa ushezi ungibize present yabo khona ngekunakeke kanti angikho ngisaphumile ngisothenga ihunga lesubuya sibheme intambama cause ngoba ngihambe nje mhlambe emini ngabo 10 ukuze ngibuye ngabo 3 shuthi ngagcina ngeyilanga ngihambe imali abenginikeze nenkulu kakhulu ngavele ngahamba bengisabuye ngashewa impahla zami yonke into khona session ngabe ngisayiqeda khona baphoxa ngaleyo ndlela ekhaya nami ngagcina sengiseyi akusekho ukucela usizo manje cause bayabona nabo ukuthi yabo ngagcina sengiyibonela like nje sayi ngiyayibonela nje manje yonke into engiyenzayo sengizobafuna ngisendaweni yokuthi akolona makukhona ukuganga engikwenzile ngibaphe leyo mali ubone sena uma unalokho yabo sifisa kodwa mfana wami hayi mangiratshe uzokwenzela ingane yami into ukuthi yabo hayi bo mfana wami ngiyakhuza hayi ubaba nje hayi ngisenendaba naye yabo kodwa njalo mangisenkingeni ngengiqamba manga ubaba yena ubefika ejele cause yena wazi ejele ila engarealize khona ukuthi kahle kahle umjida ukuthi akangifuni yabo ukuthi mina ngamphoxa khona indawo ukuthi isemaskandi la eminyakeni nje edlule mangaphosisi kunabantu eseke bafika la eAlbert Park mangaphosisi badubula kwashona khona abantu mhlawumbe abawu4 ngangowes5 mina nami kwakuthiwa ngishonile lapha hawu nawe wadubuleka lapha yes ngabe uqala wadubuleka Sidina lapho futhi ubaba owafika esibhedlela njalo nje mangilimele noma ngishayiwe ubaba umuntu oqala uyena ofikayo yebo mangifona ngifonela uma inamba engisuke uneyama cause yena umuntu engisuke ngithembele kuyena kodwa ubaba qhamuka kuqala akanayo fundi le yanto uthi awusifiso hey imina lobu ngithola ngibiza ukuthi cha it's like nje yakazenzeke lo nto kuyena hawu imfana kunjani yabo shoot nami ngishaye lo guilty ngalo ndlela ongishaya ngayo yabo qale inyembezi izehlele ngalo nje ezehlela ngayo Sifiso mfowethu awusixoxele ngosuku lwesigameko sokudutshulwa kwabantu mfowethu siyaqala ukuthi sithole umuntu okuyena owayekhona nowadubuleka awusithathe nje 3 hours before lento yenzeka or 5 hours before yenzeka usuku lakho lalunjani up until kufike ekuthenini manje uzudubuleke kwashona abantu abawu4 or 5 then ukuphela komuntu owasinda awusithathe usibeke mfowethu ngalolo suku ya kushuthi ngingachaza ngalolo suku ngathini
insuku nje zayifana njengezinye. Like ngingathini mina bengumuntu kanjani bengingasaphumi kuyophanda. Kunemeshenti ebengiyisiza like ngithuma ku Superbet player ngicharge amafoni sengisebenza kwimeshenti kahle. Iyona ngibhemisayo yabo makhonte abayidayisa abafana lela blue yabo lonto awulinganise fee yabo is like nje uyena mzali wami la yabo wayengikhonzile nje lelaza izayo because nalo lade naliboshiwe yabo ethwaye nami ngathukuthi shuye ekhaya shuthi la hleli nje uzubi manje anginayo information egcwele ukuthi sisahleli noma sasilele abanye bathi ngangilele ngavuka ngabaleka abanye bathi sasahleli ngoba angazi kwenzakalani kodwa engakubona mina ngayibona sengibaleka ngoba ngibaleka nje ngibaleka nenqwaba yabantu sibalekela umuntu ophethe isibhamu sesiqhumile vele ngoba sibaleka nje angasi wombonela nakuphi shuthi ngikhathale lo muntu engihamba naye type fee dubulekile shuthi ngiphelelwa amandla ke ngiwele khona lapha sisakhona nje labo shuthi nje ukuthi imeshenti engihlala kuyona mina imama kephi mhlawumbe distance nje mhlawumbe njengalapha ekhoneni yabo mhlawumbe ngiwele mama lami kuleli khona lele imeshenti edayisa ngoba phela izindlu ngezindlu yabo sihambe sibaleka nje sicashe izindlu la lo muntu uyadubula indaba okudlala ukuthi ngadubuleka kanjani angazi and futhi uyayidila nekhanda cause mina mase ngithatha ukubheka futhi ngaviya ngokuchezu kancane ngoba ngashayeka nje la ngakula ngadubula khona yaphuma kephi la ekhwapheni ngaphansi bonke labanye abadubuleka emva kwami badubuleka emakhanda okubandakanya le ntombazana futhi lo muntu lo mase ngisiza istory wayekhala ngesicathulo sakhe like isicathulo esibizayo kahle umuntu obelele emotweni kwakhona abavula imoto indlela yawo lento yokuphathaza amawindi emoto yabo like imoto epakile yabo shuthi ngesikhathi besathi bamkhuthuza ke lo muntu avuka phaphame besa gumula iteke elilodwa mthamba amateko amanje icathulo ezibizayo ngoba abanye babese bayiphethe abanye basengaliphethe kodwa nje ufuna iteke lakhe yabo lonto elilodwa yabo lela bakwazi ukubaleka nalo ucasulwa nje yabo lento ngiyi-understandanga ukuze kube manje indlela engangifisa ngayo ukwazi ukuthi obani abenze le yanto kuze ube namhlanje iqinisa ngilazi kodwa abakwazi ukungitshengisa ngelinye lamalanga ukuthi nangu umuntu wakudubula because angimazi umuntu wangidubula kodwa sengiyamazi kodwa ngibona ukuthi ngisangamkhomba mhlawumbe futhi ngisangamtshengiswa yibona cause la kwenzakala njani okay uyadubula lo muntu ngiyawa mina la engiwa khona ngoba sekusho lo engihamba nawe ufika udubulekile yabo like sengigungiwe manje ngiyathetha ke manje yabo ngaphela lapha ngoba ngilapha nje ngisiza kuleli bongwe kuleli zayizayi leli lithuma mina nje into eningi ngiyimfanelo kahle ngibizwa ngiyimfanelo kahle yabo ngenxa yokuboshwa kwami hayi into eyimfanelo yabo lonto like nami sengiyathesa yini mina ningikhonga ningibona ukuthi singabe nibiza imoto yabo ngiyabathethisa manje like nje ngingathi moya yanqamuka yabo lonto like baluku bemile bengibuka bezama something yabo lonto futhi abanye bethe ngesihlulo umuntu oyedwa yonke into engizwela ngathi ngizwela nje kude emgodini yabo ngesihlulo umuntu oyedwa sasele spam yabo kwathi unqamu kancane ukudubula yabo lonto kwathi amanqamu kancane ukudubula kwabuye enye imvula ngoba bethi beya kuyena bathi bosithatha lesibhamu kanti ubhastel wani uyaloda futhi lo muntu njengomuntu nami osegangile ngezwe ngilele phansi lapho uthi hayi uyayazi lo muntu into ayenzayo hayi sakhala isibhamu uyazi ukuthi hayi
angazi noma ngathi isigebengu noma ngathi iphoyisa lesifundele noma isibhamu esincane kodwa sikhaliswa kwesibhamu esikhulu like makumlindele wesela kodwa lo muntu akadubuli phezulu udubula enyameni kodwa isibhamu sikhala kanjalo ipolice station nayo eduzane Metropolis kodwa kufika ngisho iphoyisa elilodwa kodwa abantu badubula kwaze wacishe wasi shuthi ngoba ngilele phansi la ngwabeka kuyena ngoze sekukhala isibhamu sebebhuza bebuya uyena lo muntu lo shuthi uyabatshela ukuthi inhlamvu ayiphelile yabo lonto ngeke basithathe isibhamu sakhe kanti akahambi yedwa mabesha abanye kuthiwa bewu3 yabo nje abantu bakhuluma into ehlwahlukene kodwa mina umuntu engambona edubula uyedwa nomuntu engangikhumbulayo sengibona lo fifi eza ngakumina futhi uyedwa yabo yiloba bese bamkhupha bafuna ukuthatha isibhamu kuyena wavele wadedela ilanga ezwa khona hawe ma uSylvester hawe ma uChopho bafethu ila basha khona uSylvester wesibili lo wamshanje lo wahamba edayisa kune rice edliwa lelifakwa amafutha kuthiwa amakhokha ledliwa labantu bangaphandle shuthi utshela ukuyidayisela lona ke lapha nabo amakhokho wayihambe edayisela nje naye enganakeli ukuthi ukufika labantu yonke lento kulo umuntu wathi udila nobalekayo wathi ozobaleka ngidila naye wafika nje washo njalo wathi ozobaleka ngidila naye ulela kanjalo yabo ufuna isicathulo sami hayi isibhamu ke kusimngana umuntu anizweni ayikho inhlamvu eyangena kwenye indawo kubantu abadubule ngaphandle kwasekhanda imina kuphela nje ukuthi kwenzeka ngaliphi idlozi ngazi and wathi uzokushaya ekhanda mayichala wangishaya ekhanda ngazi ngachezwa kanjani yathi nishala yaphuma la ekhwapheni ngoba ngikhumbula kahle ngiphaphama esibhedlela King Edward ngoba ngithathwa imoto kwangeyona iambulance khumbula kahle kwakuyimoto encane like ngibizelwe imoto yabo ngoba phela lo muntu ngoba sebuya eza ngala kumini kade kudubula lo Sylvester lo ngolesikhathi ekhupha la befuna umthathele isibhamu ngithi futhi ngoba sezangana ngimina ila sengizoquleka khona vele futhi ayithe usengishonile mina angidluli azihle kanjalo okwesibili ngisinda times 2 because kube mhlawumbe wayebona ngisaphila wayezophinda ngishaye futhi hlanhla leyo ke lapha na ke angazi nami ngabona nje banjiwe sengihambe emoyeni ngathi ngabona sengisemotweni ngathi abona sengisesibhedlela lo ngibona izinto nje ngiyithombe kancane cishe mhlawumbe ngaphaphama ngosuku lesithathu into engayicela nje ngiphaphama unesa uyamfana kunjani uSifiso washecima kanje into engayicela nje ngicela ukufonela ekhaya ngathi ngicela usho inamba ngiyokufonelela mina hayi ngamnikeza inamba 0735776041 kama hle njalo ngikhipha inamba kama kodwa impendulo yokuqala kubo baba ayizimani baba wakho ayikho inkinga ke uyabuya unesa hawu Sifiso ngiyabathola kini hawu mfana amazona idlozi nenhlanhla mina kwenze njani ma hawu kini mfana mkulayitha amakhandlela kwazi ukuthi awusekho emhlabeni hawu kanjani na ethi hayi bayeza khuleka basendleleni bebeya la ushonele khona kodwa bathi abasezi ke lapho ngomtheksi sendleleni sebeza la esibhedlela kwangelona usuku lami lo discharge lolo kodwa ngasale sengicela ukuhamba nawo isilakhe nje ngifuna ukusuka eThekwini kodwa liphelanga isonto ngisekhaya ikhozi yabona lento yethu ukubhema imjovo itaxi yathi mayidlula ngaba nalokho ngicela ukudlula ngithatha izinto zami wathi ubabe yazi mayidlula yangasemarket ngibona ukuthi kunalento ekuthiwa iarrest kwangathi manje la itaxi sengifuna ukubonisa ngabo khona ngilimele nginje baba ngeke kwasho ngamenza nje understanda ukuthi kumele imi taxi angithengele lento engibhemayo ngizohamba nayo because ngizoba nenkinga la engiyakhona ngokuthi ke ngumzali baba loyo yena umisi taxi khiphe yakhe imali ngabe uyangigqoka ingubo ezinje because ingubo engihamba igqoka ngesibhedlela yayigcwele igazi zonke ngisho amateki bama befika thi ingubo zakho thi wayi ziculiswe lapha
bayaphuma kodwa bahamba mhlawumbe 20 minutes ngazi khona iphepho lapha ngaphezulu ngase King Edward bani bahamba othenga lapha isiduku neskipa nophaqa babuya ngaqola lezo zinto bagibela nami sathi masifika emakethe kodwa ngoba yanqaba kuma la itekisi yakwazi ukuma ngoba ngihamba ngiyabachazela endleleni like ngiyakhala mina inyembezi manje ubaba ngiyanicela yabo like nje sengikhuluma iqiniso yabo ngiyabhema idrugs ngilibhema ngomjovo kanje mangingabhemile kuba nje ngicela ukuthenga ngihambeke at least bayimisa imoto sehla indlela engasenamahloni ngayo ngase ngijova ngisho phambi kwabo ngabiza oyedwa ngasekhaya hey qeqe mfethu angithengela lapha mfethu uphathe umjovo uphathe yini phambi kwabo bebuka nje babuthi sifisi yona impilo ayiphilayo babuka amantombazane ingane kuyafana ngala eMaskandi khona ematsheni ngimjondolo abanye yabo nje is like nje abagcilile kumini babuka nje yonke lento eyenzeka la is like akusekho engikufihlayo yabo babona say ingane yesu ayikho lento impilo eyiphila la kube kuya ngabo babezongisendela noma segoli noma ikephi ngoba ngabo ngangiqala ukubona ubaba qatha kwenyembezi ngibona siyaqinisela ngoba uyindoda ngoba ila khona nami ke engafike ngayibamba khona elokushini ayikho lemjovisi kodwa ngosuku lesithathu ngawuphoqoza ngotshinga sengingasenayo vele into yokubhema ngathi ngiyayeka ukubhema ngayeka futhi mhlawumbe ngahlala inyanga yonke khona into evele ifike nje like bakujabulisa mfana wami awuright uhlele ekhaya kwashacima wacisho hafa like usisi wami waseposting ngisho ku Facebook rest in peace fee ngibizwa ngofi naye ngasekhaya like abantu abanye ngibona hey bofi washona hey bofi ukhona yabo nje mhlawumbe kodwa waphela 2 months wonke usuku nosuku ngeke ngamboni umuntu uthi hey bofi yabo kwase kudume nje all over ngoba ngibe ngumuntu nami oyidumele vele amalokisha asondelene intuzuma amashu besta kephi okay ngahlala kubonakala ukuthi ngigibele ngithi ngizobona lo mjita ebengiphila naye lo ubekade edayisa ngafika khona naye wangijabulela ke mfethu ngalendlela ajabula ngayo akazi phela ukuthi angibhemi yabo lonto wathi ngisho into engiyifunayo unginikeze lapha uthi into ozokwenza bani yabo lonto uyagoduka angigoduka athi ngifone ngisho ukuthi angibuya yabo ma ngizobuya kusasa into yokuqala nje ayisho ma sifiso kodwa yini suqalile kodwa ngapretend efonini engazuthi ayikho inkinga kulabe engihlena okay ma ngiyabonga olida kwalona kodwa ngiyeza ukuthi akekho muhle ngalento engishoyo ukuthi angibuyi because uyayazi le yampilo elapha ngisho ukuthi baba wamxoxela ngoba yena oyesele ekhaya emakhandleleni ubaba yena wayezolanda angazi ngilanda ihlahla mayezobona la ngishonele khona makuzokwenzala luthini usiko mfowethu olwenziwayo mhlawumbe umuntu makade kuyitshela ukuthi sebene bethethe ushonile kweze kwalayithwa amakhandlela ukukhuza lowo mkhuba ikhona izinto ezenziwayo mfowethu ucabanga kwami ikhona kodwa ngasho ukuthi mina engenza ukuthi ngenzeki lokho ngokuthini akuhlaleke ekhaya ngithi ngisalungiselwa mhlawumbe into ezikanjalo mina lo segibelisela eThekwini ngikwenzela umzekelo nje last week kufike ingane yadadewethu cause siba ufuwa ngesingima nobaba lo mdala akazali lo ubaba kodwa uzalo uma bese uthina sonke ke la abathathu nontombazana u2 nami uzalo uma ubaba lo kuyena wangishela ibele angimncwabanga ushone ngisejele ngiseva lo ya 3 years lawyer ngo2019 mangikhumbula kahle 2019 yes
2019 ngoba wafika ubaba evisitheni ngingalindele ngangazi uma bezofika. It's like ngangunyangeni ngoba ngiyazazi ekhaya asikho yabo. Yeah. Bahle ngaleyo ndlela like abantu bavisa weekend to weekend yabo lo mgqibelo nesonto. Mina nje kuba yileyo nyanga ukuthuwela ngifakele lo 200 rand ngaleyo nyanga yabo. Uma naye sabambe lapho nalapho yabo. Ngixaya kufisa ushize visitheni hayibo visitheni mina ngiyazi mangizoya visitheni. Hayi. Xa mangifika visitheni ubaba ofisini labaphasi ubanjwe nani ubaba? Ngoba phela ngazi ngisho ukuthi baba ngilethele ifoni mangilethele ini ngokuthi phela isigebengu yabo. Nama angitshela nje ukuthi there's something wrong maybe mhlambe ekhaya noma qala indoda ingibambela uqala washo umama sayathi nginidedele kusho abaphathi. Sifisa ufana wami yabo qala ngibambe. Mina baba indaba ezinjani baba? Ithini phela nami sengizenza isigebengu sami phela yabo. Baba kwenze njani yabo sini? Sifa nami dadweni ngasekho. Ezinye izinsuku ngeke ngithi angisoze ngayikhohlwa. Lapha ejele ngiyafunda ngifunda umetric. Kuze ngafika ngaqhubeka khona ngaphakathi. Ethubeni. Ngaphasa ngo-B, imetric kwami wasejele. Bangivumelanga ukuthi kuyomncwaba. Kuze wangicatshele show. Kodwa ngazama ukubhala something like i-message. Wasakwazi ukusebenzisa amafoni njengeyiboshwa. Ngasenda i-message. Ingoma ethanda uyicula esonto. Ngaze bangiculela yona. Bangitshelele ukuthi ngiyamthanda. Uba sengizokophana naye ngoba sengasekho. Ngohlezi ngikhumbula. Ngiyakuzonda ukuba ngala eThekwini kababa. Ave ngumuntu oright mangibuka mama ngiseshowe. Cause uma uthi mayifona ubusuke sizovalweni mangiseshowe. Awusifisi njani? Awusifisi washa nje izitsha. Hayibo asibo nje leyo kayini nisho ngosifisi ukhotheni bani isifisi bayidlela insangu la washa ucibe yabo. Hlala kubuye kuvukeke lokho ukuthi phela mina ngisuke eThekwini yabo. Kodwa sesingaphuma ejele ngazi ngisho angilazi ngethithuka lakhe. Yeah. Ngoba shona ngisanda ukukhuluma naye efonini. Asho ukuthi mntama mina kuphela ngale ngifika ukubheka. Lenyanga ezophela ngiyeza. Kodwa afika ngafika umyalezo. Uthi asekho emhlabeni. Aliphela usuku ngingacabanganga ngayo. Kodwa indlela ebesizondana ngayo la emnyango njengabantu abalama nayo sixabana njalo sikwepana njalo. Yena umuntu ebengimhitha like ngoba ngihitha ubaba. Kodwa kwazwela.
Awucabanga ukuthi mhlampe uma ungahamba uyobona ithuna lakhe mhlampe kuyoba khona ukuthula emoyeni wakho? Uma uyasaba ukuthi ngiyashona ngisabhema, cause ngafike ngona ukuqala. Ish. Mawubheka ubaba wakho ngoba ayefuna uhlezi useduze kwakhe, ngaba kuzona zonke yini izinto lezi ayezibalekela ngokubuka kwakho usuhlaziya mawuhlehla ngoba ubaba wakho ubile isigebengu? Impendulo esobala sengayibona yonke lento ayenza usuye ehloseni, ungasekho ukubuyela emuva. Ngize ngisho ukuthi ngiyafisa ukubuyela noma grade 4 at least ngiqale phansi. Ngeke kusenzeka cause ngibuhlungu ngendlela engaphoxa ngayo leya ndoda. And yabo manje usumbona ey'khathini ey'nzima ukuthi akusingoba ayekuzonda. Uyakwazi ukuthi aqhamuke. Yini ongafisa ukuyikhuluma nabazali bakho njengamanje? Manje nje ngoba nje sishutha kanje, yini ongafisa ukuthi uyikhulume nabo ubatshele yona? Ukuthi ngisho ngakuthiwa kwenzakala noma kwenzakalani ngempilo yakho kodwa kuba amazwi ayohlala ayosala kubona. Ngiyafisa ubaba awazi lokhu ukuthi angimzondi. Ngoba kunento eyavela ngisekhaya ukuthi ubaba unenye ingane ngaphandle, kangangokuthi lento yangibuyisela emuva kakhulu. Like ngiphathe kabuhlungu uma ngilezohlukumeza uma yonke le minyaka ufihlile uma into kanje futhi uyagamkangela uma akuyonto engami ngiyayingena lento engami ngiyayikhuluma kodwa ngithina ngithanda ukuhlukumeza kuma ngagcina sengimzondela lo uthi angiseziyena umagcina asho ukuthi mina la ekhaya lo ngithi singumagcina. Ngakho ehlezi enze lezi zinto ezenzayo ngoba uyazi unojuni. Ingane yomfana futhi iyafika ekhaya ivakashe. Ngike ngaqondana naye ngoDisemba kodwa ngaze ngixoxe naye. Ngiyafisa nje babazi ukuthi ngiyakwamukela ukuthi senginomfethu. Ungathini ngey'dakamizwa ey'mpilweni zey'ngane zethu lapha eSouth Africa? Iy'dakamizwa ngiyibone njenge-shortcut empilo.
engalunganga cause uhlezi isigqila sento eyodwa yonke leminyaka le. Ngizolala ngibhemeni, ngibhemeni. Kuba into eyodwa odi ngibambezelekile like ngiboshiwe ngingaboshiwe. Ngiyayifisa i-support. Kusekho lula ukuyicela ekhaya cause nobaba umphelele umsebenzi wakhe wathutha wathengwa phesheya. Aphuma leyo mali yaphuma uhleli nje ekhaya usehola impesheni noma ubizwa part time job kuba imaid bulungile. It's like sekuyingane yadadewethu ekwazi ukugcwalisa ifriji ekhaya. Yona le kade efikile ngithethe uma nobaba sebeshadile. Futhi baba indlela engitshela ngizonda ngayo hayi bengazama ukungitshela mina ukuthi bayashada. Ngoba bayitshela ukuthi akazi noma ngizoyifimba leyo nto ithenzeke. Ngoba ngihlezi ngimtshela amaqiniso ukuthi asihlawulile sonke. Lokhu kuyokwenza sibe nenkinga thina bese sifuna ukwenza into zethu. Kumele siqale phansi silungisele yena iy'nkinga zakhe. Ngikuxolisa kuyena kuzona zonke lezi zinto ey'kanjani. Konke angihlezi ngimthuka ngako. Ngiyamthanda. Nina bendlondlo nophapha ekhanda kamenzi indaba olelo umuntu omemeza athi akhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Nina bakamBhudu Bomvu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabe limbhedule. Igama lami njengoba bengishilo nguProfessor Ngingwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lolu uhlelo iHow I Ended Up in Drugs okuyingozi ngaphansi kwesitebele iMPTV1. Ilapho sesilanda khona bonke abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngendlela abakhule ngayo nangezimo zempilo nanesimo impilo umuntu abhekene naso ngaphansi kweyidakamizwa nangendlela ayiphila ngayo ngaphambi kokuba abe seyidakamizwa. Njengoba umuzi umfowethu ukuthi yena ulunge kabi uma iyidakamizwa ezingekho empilweni yakhe, kodwa muke kwangena iyidakamizwa empilweni yakhe kuyaqala konakala izinto eziningi. Sikhumbule lapha sinanesifundo esinzima kakhulu lapho khona ubaba wakhe emkhethela icareer lapho khona kwakumele akhethe phakathi kwebhola nokudansa, kodwa ngoba inhliziyo yakhe yayisekudanseni wagcina eqoma ukudansa. Kanti ukudansa wayezoba kude neso lika baba wakhe, nokuyilapho aqala khona wahlangana nezinto ezinjengokubhema enjengezidakamizwa. Singeke sabethela umuntu sajukela umuntu ngamatshe. Ike kuthiwa ke ingane ungayikhetheli ukuthi yini ekumele iyenze, kodwa kumele uyisupport kulokho ekukhethile yona. Ngiyacabanga ukuthi le episode mhlawumbe sizothola ama comments amaningi azokwazi ukusilekelela kulokho ngoba ngokweqiniso kube mhlawumbe wahlala eduze kababa wakhe ngabe kuze kufike la kukhona njengamanje, ngoba wayehleze khona eduze kwakhe futhi wayeyobona noma sekukhona izinto ezirong ayiqalayo khona ekudlaleni ibhola. Mase eqala hamba nabantu abarong khona ebholeni wayekwazi ukuthi abone ngoba wayehleze eseduze neso lakhe. Nengicabanga ukuthi ke mina kulezo zinto zombili anginayo impendulo. Siyacela ke nabakhomentayo basitshele basisize futhi ukuthi yini thina kumele siyenze njengabazali ekukhetheleni izingane zethu nasekubhekeleleni izingane zethu ukuthi yena yini esenhlizweni yakhe futhi singamgada kanjani umntwana ukuthi mase ekukhethile leyo nto esenhlizweni yakhe
kodwa akasitholi futhi esenza izinto ezogcina zibeka impilo yakhe emgaqweni. Njengoba uzwa le nsizwa ixoxa nje umlando lapho khona idutshulwa kufa abantu kuba uyona kuphela eyasinda, okuyinhlahla-ke le engandele bani. Njengamanje i-episode yethu esivele yasesimeni esibonakalayo ukuthi ngesakwazi ukuqhubeka nayo, kodwa ngizokhuluma nomfowethu ukuthi siyacela upart 2 kusasa ukuze sizobuye sokhava nezinye izinto engicabanga ukuthi asikwazanga ukuthi sikhave, because obade khuluma nje kunembuzo kade ngiyibhala phansi, and njengamanje sisesimeni engibona ngathi ngesikwazi ukuthi siqhubeke nohlelo. Siyacela-ke ukuze uzokwazi ukuthola isiqephu esilandelayo, ucindezele subscribe button, ucindezele nebell. Ibell izokubeka emathubeni ukuthi makhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqeza ocingweni lakho ukuthi ungena ngaphakathi uzobe usitholela-ke isiqephu sangalolu suku. Siyacela nani nifake imibono, nifake nemibuzo eningaba nayo, asijaji umuntu la, kepha sithatha udaba njengoba linjalo bese-ke sibeka imibono ukuthi mina njengomzali ngangingenza kanje, mina njengomntwana ngangingenza kanje. Sakhe isizwe, sakhe umphakathi, commenta ngendlela ozokwazi ukuthi ilekelele nomunye osey'cathulweni zikamfowethu, ulekelele nomunye umzali ofisela ingane yakho ukuthi ibe umbhukudi kodwa yona ifisa ukudlala irugby. Yini kumele siyenze njengabazali uma sifika entweni sihlangabezana nesimo esinjalo ebantwaneni bethu? Igama lami uProfessor Mdabukaphathana, ungoma esigodini sapho, umthetho asohlangothini lakaMandlakazi. Ngakho-ke sengincenga